ngifonela baba uMdletshe sawubona. Sanibonani njani ekhaya? Ngiyaphila wena unjani? Ngikhona bale khuluma naye. Ngikhuluma ne-PA yababa uMdletshe uNonhlanhla baba usemithingini. Baba sebetikile. Yebo baba. Yebo ngicela ukudluliselela lo daba mfethu ba ukuthi wenze kuba uyaficina uyafika. Yebo baba. Ya, kunenkinga lapha. Yebo baba. Futhi ngenza ubunja. Ngithi ubunja into engivula ukuyivuma abantu abaningi bawenza ubunja abavumi but mina ngenza ubunja ngiyavuma ngiyalazi necala lami futhi. Wenza ukudla wena? Ubunja. Ububi. Ubunja intembi. Ngenza intembi. Futhi kwaso kwalibala indodakazi kababa uMhlongo. Futhi abili kababa uMdletshe. Futhi indodakazi yakhe labantu ukhetho. Futhi mina futhi ngayona. Yebo baba. Futhi bangiyona nje yaba labahloli ke kodwa ke ngenxa ukuthi futhi sengitholile itoho njengamanje. Sekuyasebenza ngishayela itekisi nje manje. So bengithi mhlawumbe kufuna ukuthi ngifike lapho ubaba uMdletshe futhi kube umuntu ozobika icala. Ngicela wenze njena ke baba ngoba engathi into personal le futhi ne-confidential leyo mhlawumbe into ehlangene nomsebenzi leyo ngoba ixhuma ifamily yakhe. Ngicela ngizothi nje ngifone uMr Sorenso mina mase ngidlulisa imiyalezo. Sorry mntana akusiyo Sorenso igama labo nguMhlongo. Sorry baba ungabuzi izinto sengiyahlula basuzokubiza uSorenso lokho uphatha kabi ngempela ngoba phela ngiyaxolisa ithukane engenzani. Ngizothi mina ngekufone uMr Mhlongo. Ya ukuthi nje ukuthi akukuphathi kahle ukuthi utete ubiza koMr ngumnumzane mina. Ngese baba ngiyaxolisa. Ngumnumzane uzokubiza koMr akusiyo Mr ngumnumzane mina. Umnumzane. Yes umnumzane uMhlongo. Hayi indaba kaSorenso no Mr le angiyazi le. Nalo daba ukuthi ubaba uMdletshe akubaze. Ngiyawenza kahle mntanami. Into ukuthi uqondise ngoba manje ukubiza koSorenso ucela uzokubiza koMr ngibe ngumnumzane ukugedelela lokho. Ngiyaxolisa baba ngizosho sibefona umnumzane Mhlongo ubeke inamba yakhe baba lebevelela ucela ukukhuluma nawe ucela umfonele back. Into enke mntanami yazi ukuthini ukuthi manje ngithe ukuthi thuthu kwakuyena uMdletshe ngeminyaka. Kodwa ke bekufuna ukuthi nje ngoba ngibiza ngobaba ngathi ngokomthetho wezulu usho umuntu ukathana nengane yakhe isho kuthiwa umncane nawe belubize ngobaba vele. Yebo baba. Ngiyakobela kabukele ke lokho. Yebo. Yeah. Okugcina mntana shothi la uphuza nje ukuze mhlawumbe kwazi thonto. Angeke baba. Uphuza mhlawumbe nje umuntu obaziyo ukuze kwazi ukuthalela into ukuthi bakusenzovela mhlawumbe lapha. Akaphuzi baba. Isha akaphuza. Shothi lapha shothi ngisho kaphatho ogologa wabiza la bebid lo utshalo ogologa omhlophe mhlawumbe kayaza uthathe. Ngabe ngikhuluma iphutha baba. Lo muntu okhuluma naye into asebenza naye emsebenzini ngikaze ngimbone ephuzile. Manje ucabanga nje basho mthola mhlawumbe 1005 bekayichitha lapha. Hayi baba ngabe ngikhuluma iphutha engakho ngithi ngizocela ubaba akufonele inamba yakho le. Yes yona mntana. Uthe uba igama lakho wena bathi? Unonhlanhla. Nonhlanhla.